Utheni ungaphendula ifoni yakho nje? Ufuna ngikufone? Angiphonele mntanami ngibheka amabhuku. Imali la. I messed up bad. Etha. Ucabanga sebeshayile isinqumo sokuthi ubani uhambayo ubani osalayo? Noma kutheni ayifuni mina leyo. Awuhlaleli kodwa utwazi? Hayi mina ngihlalela ukwazi mina. Hayi. Wenzani? Ngifuna ukubheka phela ukuthi ubani abamkhiphayo ubani osalayo. Uphambene emfundini uke wabhaqwa apha. No, uma si bhaqwa ophuthume ucheck ukuthi ayekho umuntu ozayo. Irongo lento mfundini manje. Irongo masibhaqwa hamba uchecka lapha. Ayingomnye wethu ne.